uNkosi Ngiphile Ngcobo usegxeka ukucwila efomini kweKaizer Chiefs muva nje eveza umbono wakhe ngokuthi kungani imidlalo yeqembu kungafanele ibhekwe njengemibi yize kunemiphumela engagculisi. iChiefs ibekezelela ukushaywa ngo-2-1 yiGolden Arrows emidlalweni wayo wakamuva weBetway Premiership eMoses Mabhida Stadium nokuwumdlalo wayo wesithathu kulandelana ingawini. Ngaphambi kokuhlulwa yi-Arrows, lezi zinkunzi zaseSoweto zihlulwe ngo-2-0 yiRichards Bay FC zavalelwa ngaphandle yiCape Town City FC. Lokhu kulandelana kwemiphumela esabekayo kushiyele leli qembu lihleze endaweni yesishiyagalombili kulokhu ngamaphuzu angu-29 emidlalweni engu-23. iChiefs isanqobe imidlalo eyisishiyagalombili kuphela, yadlala ngokulingana kwemihlanu, yaphinde yahlula kwe-10 kule sizini. Ekuqaleni kwalo mkhankaso, amathemba bephezulu kumakhosi ukuthi umqeqeshi osanda kuqokwa uNasruddin Nabi uzoqeda isomiso seqembu sezindebe. Kodwa-ke lo mqeqeshi waseTunisia ubhekane nezinselela kusenesikhathi. Ekugcineni leli qembu lahluleka ukwakha umfutho. uNgcobo ekhuluma esizindeni seClub eNaturen uveza inkinga yeqembu yokushaya amagoli njengento ekhathaza kakhulu. Ucabange ngokuqala ngamandla kwesizini lapho iqembu lalithola khona inethi njalo, futhi waphawula ukwehla okubonakalayo kokuhluleka ukuqeda okube nomthelela ekushibilekeni kwalo leli qembu. Ugcizelela ukuthi ukwehla kwezinga kuthinta isikwati sonke, hhayi nje uphiko ohlaselayo. Waveza ukuthi le ndlela ayamukelekile eqenjini leChiefs. Iqembu lisagxile ekwenzeni ngcono futhi lisebenzela ukubuyisela ukucija kwalo ngomdlalo ngamunye.